Hey, kwakuhle. Ufike ngesikhathi. Abangani bami bengishiya. Ubujabulile. Yazi kade ngagcina ukubona umamatheke kanje. Auntie. Ubukeke khululekile mbuke nje ukuthi ujabule kanjani. Ukumamatheka kwakhe nje. Vikrant, ngiyaqala ukubona umamatheke kanjena. Yini manje? Sekuyephi ukumamatheka futhi? Ungakhathazeki. Zonke inkinga zakho Vikrant zizophela kungekudala. Antina, ngiyacela umtshele phela ukuthi sixoxeni. Oh yeah, weVikrant. Kulonyaka ngihlela ukuthi uRaksha sivele siye kwami. Sohamba sonke. Yeah. Simenywe sonke futhi yasoba nesikhathi esimnandi. Kulungile kodwa kuzomela ngazise nabanye. Bok, ngicela ufonele wonke umuntu. Uyazi, phela bazodinga isikhathi sokuyilungiselela. Oh, okay. Kulungile. Vikrant, phuza itiye. Auntie? U-auntie usayilungiselela. Okay. Phela wonke umuntu uzalana ngithi. Umsebenzi mningike. Vikrant, ungakwazi ungiqobela ikabishi? Ini? Thatha ummese uliqobe, hawu. Hayi angeke ngikwazi ukwenza lokho. Angikazi nje kakwenza. Angithi akwazi ukuhlinza abantu. Nalo-ke ikabishi, ungakwazi nje ukuliqoba, thatha ummese, qoba. Kwenzakalani ngawe vele? Yini? Ayibo, yini kwenzakalani? Ayibo, indaba wawuhliphiza la kitchen. Hayi letha la, letha. Ngizokwenza mina. Auntie kuphi inkinga? Kwenze njani? Ayikho into wrong. Wena phuma kulungile. Ha, yini ucabanga ukuthi khona ungalungile? Yonke into kahle Vikrant. Sibe abangani izolo phela. Namhlanje ke senza iRaksha Badam. Yeah, ngenani. Yeah, wozani. Welcome. Unjani kodwa? Ngajabula. Yeah. Hey, ngijabule kanjani? Kunjani? Ngiyaphila. Gogo, ngicela ungibusise. Yeah, kwanele. Ma, Ayibo akube njalo. Ayibo bakithi uMaduka akakofiki. Ngiyeza nkosamaya ngiyeza. Ufike ngesikhathi. Ayanginankinga. Usho kanje uthi ngifike ngesikhathi nayike ipurani phoza. wow, ukwakuhle malume Madu, siyabonga. Awu bakithi uMaduka sakakaze nje afike ngezandla. Gogo, phela kupheke thina namhlanje. Ayibo usuthini manje? Asambe sobheka usibenzeni wosabo. Asambe. Yeah, wozani, hlalani phansi. Malume yaphila kodwa. Auntie? Yeah, beka la. Yebo. Kancane bo. Kancane. Ya, yehlisa. Nani uqaphela. Oh, yebo. Yeah, wozani. Hawu, Nkosi yami. Nifike ngesikhathi. Hey, we Manasi. Yebo. Ngikwenzela icoconut vadasi. Hawe? Hayi kulungile thatha. Thank you. Hawu, niyaqala ukuze emzini wami. Hawu yebo. Usisi kuphi? Usekitchen. Manasi. Hamba yosiza udadweni. Kulungile. Ungangibekela la Oh kitchen. yebo. Ngizomana. Yeah, kulungile ngenani. Azikho inkinga nibhekene nazo. Hayi cha.
Ngiyacela phela sithatheni isithombe. Uyazi nje, ngifuna ukuyigcina lenkumbulo. Ngoba ikusasa laziwe. Ukuthi kwazi banje ukuthi sobuye sihlangane nini kanjena futhi. Ngisho phela ngoba nihlale nimatasa. Gogo, ngiyacela ukushisa nawe, ngiyacela bandla gogo. Yena uthandi. Wow. Wozani Sondelana Yebo. wozani. Asekele ingane phambili. Woza. Ungaphutheki. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke sisonke dear signature 169.